ukuthi ingoma yona ehlobanisa unyaka izowina unyanyako le-Polo Vivo Live. Ingathele ku-300,000 rand. Emva kokuthi simemezele lezi ngoma eziyishumi okuyizona elindele ukuthi wemanje ayiphi esizongena ngayo ka-2025 Jehova kuzoqala kodwa ukuvota namhlanje ebusuku uma kuthi kuphela noba busuku obuhle mayisithi nje 12 o'clock sekuvikelekile ke ulayini ungalingi uvote manje futhi uzovotela bahongo bangakasho ungalingi uqale manje ukuvota ngo-12 kuzokuthi kuphela nje ubusuku obuhle sekungena lo wamshele mase-ke iyangenana nangemphelelo umoya usele ingoma uza nje amanzi studio sishayele i-marketing team yomsakazo Ukhozi FM bafethu isebenzile ukuze ukuthi ingoma unyaka izohamba nonyanyavu lemoto Polo Vivo yashukuza indlela wangasala ukuze ukuthi umlaleli uzohlomla lona iculo ezowina lihlukanisa unyaka akathole nalo unyanyavu umlaleli athola imali Black Technology. Yes, Wow. technology. Black Technology. Black technology. Black Technology. Sihlala sabhiyoze yamfundisa. Oh yeah, it's the excellent. I wish I said begins at Yabona. Nika lento leya. Let thing. Ngashonalisa ndikuza. Black Technology. Kamazela. So isinjalo-ke indaba sesiredi izingoma khona ingoma eziwu-10 abenazila isandla sami mina ngiyayibona my soul. Okay. Mthemane. Useyazazi yani? Hayi unamanga kazansi. Sosela. Ngiyacabanga. Umcwaningi mabhokweni. Ngiyacabanga. Madoda. All right. Hayi, asekudedele Mthemane. Kube njani? Akube njalo futhi. Siyabonga kakhulu sakazi bami. Balaleli bethu abahle. Ngizonethulela i-top 10 yethu. Ayikho kwi-order etheni amaculo nje awu-10 abekiwe nje ngendlela yokuthi nje sizokwazi ukuthi siwabize kahle. Okay. Yeah, just ukukhumbula again ukuthi lamaculo lawa adlaliwe umsakazo noKhozi playlist between umhla ka-1 January no-31 October. Amaculo kuyiwona abhekwe abacwaningi mabhuku sifike lana athina emsakazweni azange siwathinte lamaculo futhi asiwabonanga. Yeah, so Elokuqala iculo iphi suspense music. Wait, usilinde nje wena, ususilinda nje. Oh, okay. Akusheshe lapha bafowethu, akusheshe lapha. Sengimagange mina Ngimaganga, I can't wait. Isilungu. IsiZulu ngimagange mkhaya. So nazi. Okay. Siyalunga Nyamboza. Let's go. Okay. Right. Iculo lethu lokuqala Woodblock DJ Scooter Baba. Oh, Scooter Baba. Scooter Baba. Yeah. Woodblock DJ Scooter Baba. Ifunda rock. Yebo baba. That's all. Iculo lesibili uThokozani Langa neculo lithi Thokoza. Nice. Madoda. So mnene sameka. Iculo lesithathu uMthandeni lithi Mthandeni SK lithi Gucci. Hambisana nomama. Ngiyazwa lonke. Iculo elilandelayo Alan featuring Master KG, Big Zulu noCharlotte, Life unobuhle. Wow. Iculo elilandelayo Malungelo uyavela featuring Rethabile Khumalo, Nokwazi and DJ Ale. Okay. Iculo elilandelayo Malini uthunyelwe abadala. Alala malini. Elilandelayo elikaMjolisi featuring Nqobiyazo Mayidululu. Elilandelayo Black Major Stagi Wesibali. Elilandelayo lika-Andilimba Kamajola liphakanyisiwe. And then finally iculo elokugcina engenile ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka elikaZinhle Kwayemani featuring Sabela. Izona-ke lezi ezishumi ingoma. Sicela ukukhalalisela bonke laba bathe baqoka kuyona le top 10. Khumbula ukuthi ukuvota kuqala ukuvota namhlanje ebusuku ngo-12. Emayithi phela nje ubusuku obuhle and then ama-voting